Angibingelele esizweni sonke ezweni likaMthaniya lo okhulumayo uSolwazi uMbongeni Lawrence Dlamini umphathi wesikole sabelaphi bendabuko esaziwa ngokuthi abelaphi bendabuko Institute of Traditional Practices esasungulwa ngo-2002. La kuyangithinta kakhulu ukuthi silomele ulwazi, siyalidinga ulwazi sazi sabantu abaphili basezweni lethu eAfrika yonke ukuthi yini inyanga njengoba ngumelaphi wendabuko ngenyanga. Inyanga umuntu onesiphiwo sokwelapha elapha ngemithi yesintu, imithi eyadalwa ngumvelinqangi. Inyanga-ke kuyenzeka-ke ibe uhlaka kuqala bese igcina nayo isiyinyanga ithwase kwenye inyanga. Futhi ukuba inyanga akukhethi ukuthi ungumuntu wesifazane noma ungumuntu wesilisa. Kodwa-ke akuvamisile ukuthi ubone ezinye iy'nhlanga mhlambe ezimhlophe noma olunye uhlanga beyizinyanga. Kodwa-ke esikhathini samanje sokukhona lokho kuyenzeka. Ngokuba inyanga sokungangeniwe amadlozi usuke uthole ulwazi luncela komunye onolwazi lokuba inyanga.